Bingelela bonke abalandeli beDumakude TV uDr Dumakude lo ngiyakwamukela kwiDumakude TV guys angingamoshi isikhathi namhlanje sobe sikhuluma namathwasa sizwa ngeexperience yokuthwasa first hand kubona engeke ugobela hopefully kunezinto mhlambe bazokwazi ukuthi bahlambuluke bakhulume nje yonke into ngokuthwasa ukuthi ukuthwasa kunjani kwenzakalani yini kahle kahle yenzakala ekuthwaseni besithathe nje besibeke kuhlangene nezigaba zakhona ukuthi uma ungena uzothwasa uqala kuphi ugcina kuphi. So guys, don't forget to like, subscribe to Dumakude TV and share the page as well. Okay guys, ngizocela ukuthi bazi introduce basawothwasa basathwasa basangaphansi kwesigodlo sakwambokazi ngizocela ukuthi bazi introduce ke base siyaqala ke ama interviews abo. Makhosi uMakhosi uShoba sanibonani emakhaya uMakhosi uShoba usathwasa esigodleni samakhosi umbokazi. Siyabonga kakhulu Makhosi ithubo sinikeze lona ukuthi sikhona ukuthi sishare nabantu ama experiences yonke into eyenzakalayo kuthina njengoba sithathele indlela leyo yokuthwasa. Sanibonani balandeli baDr Dumakude emakhaya, mina nguMakhosi usathwasa uAndile wakamhlongo. Ngiyakujabulela nami ukuthola ithuba lokuthi ngishare nani uhambo lwami. Ngiyabonga. Sanibonani bonke babuyeli nabalaleli. Makhosi uManzini ngisephehlweni sathwasa la ekhaya kwaMbokazi. Ekhaya ngisuwale emangoza wamhlabela lengana kuzo nomngcele waseMozambique. Maze ngafika ke la eThekwini kwaMashu amakhosi umbokazi la simthwasa khona ke manje. Ngokuqhubeka ngizobe ngishare nani but ngizobe ngaqala ukuthwasa la ekhaya kwaMbokazi khona amazwe sengingathwasa ke futhi as well. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu ke guys, ngizocela ke ukuthi kuqala guys nisichazele ngokuthi thwaseni kwenzakalani ama basic nje akhona. Vuka ngasikhathini, uvuka wenzeni, udlane, ugezane, ugeza skathini yonke nje lezo zinto lezi ezincane ezama daily routine akhona. Makhosi mengabe uthwasa uvuka ekseni ngabo 3 uvuke uhambe uphahla inkamba zakho uye emakhosini ufike uphahla inkamba zakho awukhulumisi umuntu uma uvuka uhambe nje ekhambeni lakho ufike uphahla inkamba zakho khanyisa amakhandlela lakho usuke lapho uhamba uyogeza usugeze kahle ngensipho namanzi abandayo sigeza amanzi abandayo bese emva kwalapho usuyakhona ukuthi uyithele ngokuhamba ngoba uthwasa umzimba wakhe kumele unuke ukuhamba kumele uthwasa geze ngokuhamba bese emva kwalapho sekuzoqala isikhathi sokuthi mase ku4 by 4 o'clock sonke sesiqedile ugeza sesiqedile ukuphahla sesiqala sesogida ke manje. Okay njobe esishilo Makhosi uShoba ngo4 siyaqala siyagida ukugida wethu indlela esinyakazisa ngayo phela amadlozi ethu ukuthi ukwazi umzimba wathwasa kufanele ithwasa hleze ligijima ngaso sonke isikhathi. Masiqeda ukugida ke sayigide mhlambe until 5 sometimes uze kudlula ngale kwa5 bese siyazi ke phela yonke into iqala ngomkhuleko osukwini lapho sesingena khona ke bese siyakhuleka masiqeda ukugida masiqeda ukukhuleka esiyaqala ke imisebenzi osuku sikulindela ama clients angenayo kuyaqhutshekwa kuhlanganiswa imithi kuyaqhulwa kuyafundwa lapha nalapha na wonke umuntu uhambisa amaphupha akhe kugobela ukuthi uphuphe ini ukuze sikwazi nje ukuthi uhamba apha indlela yakhe ibonakala ngamaphupho ukuthi yini eyenzakala ngoba phela ngeke uzohlala ubhula njalo esigodlweni yabona. So masiqeda nje ukuthandaza sibingelela ugobela onamaphupho aletha amaphupho asaphuphi thina siyaboniswa sithi ibonakaliso bese emva lokho uqalile usuku abaklinayo baklina bayigcikeni aba-attenda ama-patient thina siwabiza ama-patient like us nama clients iguluza la ekhaya then bese kuba qhubeka kosuku-ke ngicela ukugcina lapho nje ukuthi indlela ntambama ukuthi intambama kwenzakalani so lesiqhubeke futhi nalokho. No kuyezwakala guys lapho engizocela ukukubuza ukuthi imaphi amanye ama-chores ngaphandle kokuqhula impule nezinto ezikanjalo iziphi ezinye zezinto eniyenzenza ukupheka iziphi ezinye zezinto eniyenzenza Makhosi besides izinto zedlozi noma izinto zedlozi nje soqala niya clean la ekhaya niyakoropa akhona ama-chores eniwenzayo ala ekhaya? Yes akhona asiqala ngala uclean kona okubalekile because
number 1 idlozi alikwazi ukuhlala endaweni engcolile. Yeah. Number 2 kusuke kuzofika abantu ama-patients awakwazi ukufikela endaweni engcolile. Yebo. Ukuqala lokho that's yona main thing esenza ukuthi kumele kube clean egcekeni. Masithi kube clean egcekeni nasendlini phandle nangaphakathi. So sesikhulumela ukuthi by at least 7 o'clock kufanele kube sekuqhakazile egcekeni. Sekuqhakazile futhi endlini. Bese kuyaqhutshekwa along the day kuya prepare futhi i-breakfast. Ukudla nje okudliwayo nje in general asidlike yonke into. Yebo sayiprepare senzelwa thina omakhosi nje la ekhaya abayenzelwa noma ubani into yangaphandle kanjalo nogobela wethu wathi sayicela ukuthi thina sicela ukumenzela ngoba naye akadli noma yini njengomuntu all general like any other person yabo. So nakhona nasekudleni ukuba kanjalo ke sayilungisela futhi ukudla masingayilungisela ukudla obuhlala ama-beats lawo la ekhaya kaMbokazi siyazenzela thina asithengi ngaphandle even namakhandi imiyeko lena yenziwa khona la ekhaya so kuyayiprepare into enjengentambo ama-beats abanye bayatshutsha abanye basalungisa badila nendlu sikhona izizathu esithize simenza mhlawumbe ungenzeli ngaphandle singenzela ngaphandle imiyeko nezinto kanjalo ngokweziko la ekhaya umakhosi uMbokazi uyayithanda ukuthi ithwasa lakhe fanele hleze li-clean so alikwazi ukuthinta umuntu ongekho clean ongamazi ukuthi kade enzani ngaphandle so uyayifuna ukuthi from thinta ukwathwasa from ekhanda ukuze kufike enyaweni ukuthi into umuntu clean oyazi into yakhe. No, okay. No, kuyezwakala mase ukulala kuba isikhathini Isikhathi sokulala la ekhaya emakhosini aKumbokazi silala ngo-10 ebusuku ebese sivuka ekseni ngo-3 njalo ekseni. Awutshale Makhosi Mhlongo yini uthwasa okufanele ayazi yiphi indlela ekufanele ayiphathe ngayo yiphi imithetho iziphi iziyalelo umuntu othwasayo noma odlule kuzona moya lwengazo wena Makhosi uma ngabe kufika uthwasa omusha la ekhaya laba asebe phambili ngokuhambo lentwaso bake bakwamukele ebese uhlaliswa phansi unikwa iziyalo ezibalekile kakhulu ezokwazi lemithetho yokuthi kunesikhathi sokulala 10 to 3 nokuthi kunokudla okudliwayo nokungadliwa njengokuthi uthwasa akaludla ubisi kanjalo ngezathu ezithile ezibekwayo ebese kuba khona iyalo onikwa zona zokuthi nikwazi ukuthi niphile ndawonye njengokuthi inhlonipho ayivibalekile ngaso sonke isikhathi ukuthi ufike uhloniphe ugobe into nje yokuqala engayitshelwa mina ukuthi uma ufika uzothwasa ubuwena ubushiya lapha egate uzazi ukuthi uzokwenzani ube umuntu ofundisekayo ungezi ngomqondo wokuthi wena uyazi ngoba uzoqalwa phansi ngawe ufundiswe kabusha umthetho wedlozi nawe la usuke uthwasa khona. No yezwakala komakhosi kuyezwakala okunye ngicela ukukubuza la ukuthi uma njengoba nisukile emakhaya nazohlala la entwasweni iziphi ikhathi zikefike yini ikhathi ezike zibe nzima mhlambe ngehard labor mhlambe ngokuphatheka kabi mhlambe ngokukhumbula ekhaya nokuthi intwaso ngokweni njengoba nisa kuyona kuyinto enjani elule enzima ke nisichazele futhi ngalokho kabanzi Makhosi ikhathi engifana lezo ibuzayo Makhosi kuyenzeka ifike kodwa ke isikhathi esiningi ngoba senasibaningi Makhosi ngoba asiphelele njengoba selase ngamathwasa asiphelele sibaningi siyabambisana ngemisebenzi siyahlukaniselana abanye babeklina endlini abanye bazoklina phandle nje siyashintshana ngemisebenzi asigqilazeki Makhosi kuyafana ke nasekhaya entwasweni ayikho lento yokuthi mongabe uthwasa uzohlezi uphatheke kabi usuzodabukisa cha la ekhaya nje siphatheke kahle Makhosi. Makhosi ikhathi efana lezo Makhosi zokuthi uzubuye mhlawumbe ufike ukhumbule ekhaya ziyafika Makhosi ngizokhuluma ngami nje ukuthi mina ngiphume ekhaya ngashiya abantwana abancane ngino 2 and 3 years ukhona nomunye umdala but lokho akulula kufikelwa ikhathi zokuthi khumbula abantwana bami ufise engazi ukuthi engathi ngingayahamba ngibuyele ekhaya kodwa into engayifundiswa uMakhosi Mbokazi ngifika wathi uyakwazi ukugula okuyikona ukukhiphe ekhaya uma ngabe ungasakubekezeleli intwaso isimo sakho sempilo sizoshintsha yini na
Uma ngabe impendulo ithi cha, then uyazi ukuthi cha angizukuphuma ngingaliqedile uhambe sengiliqalile. Kodwa nje ziyafika ngezathu engafani. Kokunye sabantu noma sothwasa but sabantu ukuphila nabantu abaningi kubuye kube khona friction naturally because we brothers and sisters. Ubuye ufisa ukuthi ish ngiqalile ngenze njani, kodwa mawuzazi ukuthi uzofunani nokuthi usukeleni ekhaya uzohlala ukubekezelele with everything it comes with. Okay. Yabo sesizovala nje bomakhosi ngizocela la ke ningithathe ningibeke ngegaba ukuthi umuntu ngena ebomveni kanjalo ngegaba ngokuhlukana kwaso. Makhosi uma ungena nje isigaba sokuqala asizoqale ngokwamukela. Yeah. Kunomcinji nyana nje wakhona owenziwayo ukuthi bakwamukele ukuthi ungene ebomvini. Isigaba sokuqala leso isigaba sokungena ebomvini. Lapho sokufaka into eyibomvu. Sokufaka into eyibomvu njengomakhosi umhlongo eceleni kwami. Yeah. Isigaba sebomvu khona into abantu abangayazi. Isigaba sebomvu is the most crucial and important part esangomeni. It's a very, very crucial part esangomeni. Even usuyisangoma usuwenza ezinye igaba, but esibalekile lesi sokuqala sephansi ngoba one kufanele ufunde ukuhlukanisa okwasemhlabeni nokwasedlozini. Number 2 samele ufunde ukwamukela ukuthi isimo sizofana ngaphandle nangaphakathi. Yabo isona sigaba sokuqala ke lesi esibalekile nakunganeni sebomvu. Bese masuqedile isigaba sebomvu kuya ngokuthi idlozi lakho ke ligijima kanjani nangokuyilungiselela kwakho nangokwenza kwakho nangokuthi nje isimo sisiyavuma ukuthi ungashintshela esigabeni esilandelayo. Esigabeni esilandelayo isigaba sika white lapho sisibiza ngo white thina lapho usuku suvuma khona idlozi. Nakhona masuvuma idlozi futhi ngathi istep sesibili sokuthi uye before ufike esigabeni sezangoma. White ke nakhona ke ilapho soqala khona kusukubonakala soqaqekile usuyakwazi ukubhula ikhona imithi sokwazi ukuyihlanganisa nawe ukhona abantu sokwazi ukuba lapha ubonakala ukuthi usungenile edlozini usuyalivuma ke idlozi manje ukuthi alikusebenziseke manje. Yabona isigaba sokuqala ngithi red lapho busaqala phela usangeniswe edlozini usuyalivuma ke manje idlozi mawusungenisiwe bese ugeza ke ibomvu bese ufaka icakwe elimhlophe ungene white. Masu secaweni ke elimhlophe white ukuthi uyakusiphi isigaba lokho kuyayidetermine idlozi lakho ukuthi mhlambe uya umndawo noma uyishobeni noma uya kumnguni noma uya emakhehleni isithunywa kanjalo. Ngicela ukuma lapho mhlambe seboqhubeka baye Makhosi nabo ngibaphethuka bethu ukuthatha from lapho. Ngizocela shobo ngithathe la emcakweni ukuthi hayi uma usuke emcakweni ungene ephethe lesigaba lemisebe. Makhosi mangabe usuka ngokujwayelekile. Makhosi ngokujwayelekile mengabe uqeda ukuvuma idlozi nje bese shilo Makhosi umanzini ngokujwayelekile after ukuvuma idlozi uqoba icako la ugqoka khona amabhayi lawa ayiqhude amhlophe red and white usuyashintsha ke kuya ngesibonakaliso benaso Makhosi ukuthi mhlawumbe isibonakaliso sakho sikubonisa ukuthi uzoya kumndawo kumnguni nomndawo noma uzoqala uye eshobeni. Uma isibonakaliso sakho sifika uzohamba uyositshela ugobela bese ugobela eyakhona ukuthi akuhlaziyele sona. Vele uthi uba naso isibonakaliso nogobela vele usuke naye esebenaso isibonakaliso eselindile ukuzwa ngakuwena uselakhe idlozi elikhule kangakanani lithi nenze njani ngoba kuyena ovela ashintshisa amabhayi kuba ukuthi kuwena before uzoshintshele kwesinye isigaba. Kodwa nje ngokujwayelekile kulezo igaba zombili kuya ngokuthi idlozi lifuna ukuqala ngakuphi. Mase kuba isiphi isigaba sokugcina? Makhosi isigaba sokugcina la ekhaya ngizocela ukuyibala nje igaba Makhosi ungena esigabeni sesebovu njengomakhosi umhlongo bese uyashintsha usuyovuma idlozi sogcoba icako mosuka lapho kuya ngokuthi idlozi litheni phakathi komndawo nomnguni noma ishoba. Isigaba sokugcina Makhosi ishoba. Makhosi la usukhona usuyisangoma khona usuthwasile wakwabe isangoma. Okay. Right, ngizokala. Balandeli siyabonga kakhulu siyacela nisubscribe ni like if nifisa ukuxhumana kukhona imibuzo nifisa ukuyibuza inamba izobe ikhona ku screen Dr. Tumakute. Don't forget to follow on all my social media platforms Instagram Dr. Tumakute, Twitter and Facebook. Thank you. Kelly's